angibingelele bahlali uPR Councillor uSabelo Mabeyakhulu ongaphansi komkhandlo osejozini. Ngiyibonile inkulumo ekade ikhulunywa lapha kwelinye lema social network okuyindaba news ngegama lami ukuthiwa mina nginikezwa u1000 rand izitolo kuyivikela ngokwe protection. Kodwa ke futhi okunye ngubukile kulento lo muntu oyintatheli ungabe uyini ojust okhiphe lesi story. Ngibonile ukuthi umgomo yakhe akayilandelanga ngendlela efanele. Akezanga kumina ezongibuza ngalento abamchazela yona ukuthi ngiyayazi yini. Kodwa ke kulula ke ngoba nabe izitolo bangithintile bathi hayibo sicela usondele lapha naku kungcolisa izitolo zethu ngegama lakho kuthiwa sikhipha ama 1000. Kodwa ke bazoyikhulumela bona ngezansi ukuthi yini abayaziyo ngegama lika Sabelo Mabeyakhulu oPR Councillor ngaphansi kwejozini. Okunye ngikwaziyo sometimes ngikhipha imali yami mina nguPR Councillor anginayo ibudget. Ngisebenzisa imali yami ukulekelela umphakathi, ngabe uyangcwaba, ngabe kunomuntu oneyinkinga mhlawumbe ufuna ukusizwa, yingane edrobheni ezinye othola ukuthi zixoshiwe izitolo ifuna usizo ziyakuyo Mabeyakhulu ayisize. But bengakwazi ke lokho abakhiphe kuleli page leli ukhulunywa ngalo sokhulwe ngawo umhlaba wonke bengcolisa igama lami. Kodwa ke bazoyiphendulela abeyitolo nabo ukuthi yini abayaziyo ngalento ngoba nabangibizile ngikubo njengamanje sikhuluma lelo daba ngizama ukulungisa lona ngoba ngiyabona ukuthi egcineni bayangingcolisa kunomuntu uyozama ukuyingcolisela igama lami engingazi ukuthi uhlangane nobani kwenza lento. Ngifuna ukuxwayisa kanabanye othola ukuthi bakhuluma kabi ngegama lami nakuphi umuntu abanganaso isiqiniseko. Qala uthola isiqiniseko ngento somuntu ukukhuluma ngegama lomuntu before uthatha into uyiqhubele phambili. Ngiyabonga bafowethu. This is Jay-Z. I saw a comment on social media that about Sabelo. He take money from shops. So this is a lie. He never take any money from my shop. So please stop posting my name of the shop on the social media. Thank you. Hello, hi. It's Mkonyana Hardware. I don't know what they're talking about 1000 rand to give it to the Sabelo. There is nothing like that. I don't know why they're mentioning our name. They're putting in the politics. That is, we are business people. We're not involved with anything like that, and we don't give money for free. For I don't know for what that 1000 rand. So please, you must clear this up. That one, we're not involved with anything, and we're not giving any amount of money to Sabelo or any other person. Please. I'm multi-account manager. I see the news from Sabelo, but I never paid 1000 from Sabelo. Please cancel this one and don't use my shop name again. Okay, I saw the news say Sabelo coming for the Trustmart. Every month I pay for 1000. But in me, I'm from Trustmart manager. Okay, we not give you anything for this money. I don't know this where it from. I'm not the say like this, but I don't know why gonna someone say every month I give you Sabelo 1000. Okay. Hello, good morning, the media people. I'm in the speak to the owner of Amaship building because I'm running in the business almost 7 years gone. This is a political party, you know that doing that things. Sabelo even he don't do that things for us. We're not communicating in the for 1000. It's not in the government. We, you know, that thing is Bangla language. Can you stop us calling our shop and the media and the politicals? Don't put in the politicals in the trading amashipisa. Don't call us in the Bangla language days. Please must stop that thing's lying for people another person. Bye. Good morning, how are you? This is from Jozini Motor Space. There was no 1000 money given to Mr. Sabelo. No, we do not give anyone money for free. This is a business place, so we don't give money out for free. So please clear this out for us. Thank you so much.